Okay. Ngiyabingelela-ke bazalwane egameni leNkosi uJesu nakule ntambama noma ebusuku osukwini lwesibili evikini noma osukwini lesithathu okuwu-Tuesday, usuku lwesithathu mhla ka-23. Ngibingelela bonke abangcwele iNkosi ebenzela umusa ukuba bahambe ngesibindi sonke esikhulu sokwazi ukuthi bazi idalwa ezintsha, bathethelelwa isono sabo, baba zindlalifa zombuso emhlabeni la uNkulunkulu enze ukuhlangana nawo wonke umuntu, wasinikeza indawo entsha yokuhlanganela, le ndawo etholakala kuJesu. Siyambonga kuNkulunkulu nangani nonke bazalwane nikhona la, nabazalwane bonke abazolalela le VN lokhu kufunda kwethu lapho kufika khona, nabo bonke abazalwane iy'nceku zeNkosi bazalwane abaphiwe ukulusa umsebenzi weNkosi ngendlela uNkulunkulu ayincomayo, nabo bonke abazalwane abasanda ukusijoyina, nabazalwane kakhulu abakhuthele ukwenza lowo msebenzi ukuthi banikeze ilink baphinde baba-ede. Siyababingelela abazalwane abaqalayo ukuba nathi nabayosilalela beqala ukuba nathi, besilalela sebelalela sekuyi-recording. Siyambonga kuNkulunkulu ngani bazalwane, nonke nina enihlale nikhona ngazo zonke iy'nsuku esihlangana ngazo. Abanye siyazi bayathanda ukuba khona kodwa bahlushwa i-network. Siyamnxusa kakhulu uNkulunkulu ukuthi anilekelele nikwazi uku-athenda ningaphazanyiswa lutho. Siyathanda ukuthi bonke abazalwane sibe nabo, nalaba abangale ku-WhatsApp abangakwazi ukuba ngapha ku-Telegram. Yingakho siye sikhiphe njalo ilink yokuthi uma umuntu esekwazi ukuza ngapha ku-Telegram akwazi ukuza, kodwa-ke abanye basahluleka. Siyabonga-ke ukuthi bakhona balokhu beqhamuka, kungasibona ubuso bodwa, kodwa-ke sebeyolalela kuma-recordings. Bazalwane, siyambonga uNkulunkulu ukuthi namhla siphinde siqhubeke nesihloko sethu osekuwu-part 2, ukuba siqhubeke siphinde siye phambili ngokucacisa ukuthi ilona lowo umzalwane nobe engasazi ezwe kahle ukuthi le ndaba esesihambe nayo kangaka ithini, ngoba sisuka kude bazalwane, sisuka laphaya la khona sixoxe ngemikhosi eminingi kodwa inamba yayo iwu-7. Le mikhosi ewu-7 sithe kukhona imikhosi yasekuseni, the Feast of Dawn. So le mikhosi-ke yonke bazalwane yayigujwa u-Israyeli, eyigubhela
ukuthi abantwana bakwa-Israyeli bakhumbule njalo ukuthi uNkulunkulu wabenzelani, kwenzekani bephuma eGibhithe, yini leyenzeka. So lo mkhosi lowo kwathiwa bawugubhe, nomkhosi wasekuseni okwathiwa ey'ntathakusa baphume bahambe, umkhosi wesinkwa esinganamvubelo, nomkhosi wesivuno kube umkhosi wePentecost. Imikhosi leyo yonke yangasekuqaleni okuthiwa imikhosi yasekuseni, the dawn, the feast of dawn, bese kuba yile emithathu. Njalo lemikhosi yonke iyayimemezela, yazisa abantu ukuthi bahlale bazi, ney'ngane zabo zazi, zibuze ukuthi kungani kwenziwa lezi zinto. Bachazeke, bayifundise lemfundo iqhubekele kubantwana babo. So-ke siyakhumbuza-ke bazalwane ukuthi le mithetho eyayiqoshwe emantsheni yayipheleliswa noma yayigujwa ngesikhathi esithile, yonke lemikhosi. Njalo ngonyaka kuney'khathi ukuthi sesigubha lo mkhosi, sekugujwa lo mkhosi, bona-ke babegubha leyo mkhosi leyo. Athi uJesu mayefika athi angizile ukuzochitha umthetho obonakala njalo uphakama ngokwemikhosi. Uthi angizile ukuzoyichitha, ngizoyigcwalisa. Okay, uma eyigcwalisa uthi hayi yona yodwa, kodwa nabaprofethi, ngamanye amazwi iy'profetho zonke ezayiprofethwe ngabaprofethi, nazo uJesu uzoyigcwalisa. Ngoba kuyimithetho le kukhona okwaku-prophetic kukho, kukhomba into eyoba yiyo ngesikhathi sayo. Wafika kuJesu wakugcwalisa. Nabaprofethi siyakhumbula laphaya ngosuku lePentecost ukuthi uthi uPeter wakusho lokhu ukuthi iy'nsizwa zenu ney'ntombi zenu ziyakwenza njani? Ziyakubona imbono, abadala benu baphuphe amaphupho. Kwagcwaliseka-ke ngalomkhosi owenzeka okuthiwa umkhosi wama-50, gcwaliseka isiprofetho. So-ke ngiyakhumbuza nje bazalwane ukuthi namhlanje uma singena kulo mkhosi wama-tabernacle, wamatende, wamadokodo, umkhosi lo obizwa kuthiwa yiSukkot, okuwumkhosi wamadokodo, umkhosi wama-tabernacle, esiwubona-ke uma sifunda izolo, sawubona ukuthi lo mkhosi lo wawugujwa njalo ngesikhathi esithile sonyaka. Engithemba ukuthi ngiyathanda ukuthi ningalaleli nje kuphela, kodwa amadlebe enu asebenzisane nokucabanga kwenu ukuthi lo mkhosi wawenziwa nini, wawenziwa mase kwenzekani empilweni yabo. Umbuzo-ke lo, wawenziwa uma sekwenzekani empilweni yabo umkhosi wama-tabernacle? Umbuzo lowo. Sanibona Ngcwele, baba ngazwela kuzwe kahle. Ngicabanga ukuthi lo mkhosi bawenzeka bekumkhosi wokugcina sekubuthiwe yonke into.
lokho sikuthola ku-Exodus 23 verse 16 bekumkhosi wokuvuna owenzeka ekugcineni. Yes, umkhosi wokuvuna, angathini omunye ngokuvuna. Umkhosi wokugcina wokuvuna, angathini omunye ngokuvuna. Harvesting. Amen Bangcwele. Amen. Ake ngizame isafundisile inciko, though I was not there yesterday, but ke ukuvuna izwile ukuthi umfundisi ukuveza ngokweza ukuthi kungasho kuveza yena kodwa izwi ukuthi it was a great harvest. Mina kusho ukuthi ke wasefika umthwa nje bayesho ukukophi ukuthi ekugcineni there was the first harvest, bese wana le harvest until yefumunga yokuqala, lesibili ngizothi mina ejwayelekile sesidla ifudu, bese uthi la sekumiwe khona nje semakhaya kade kulinyiwe sekusika sekuvunwa yonke into, babe nalo mkhosi onjalo owawukhomba ini-ke lo mkhosi owawukhomba ukuthi bonke ngazi angikithini lapho abakholwa ilonkulunkulu babemukela umkhosi wokuvuna. Ngakhohlwa ukuthi lo mkhosi was pointing to Jesus. Kodwa ke ngicine la ukuthi angikhetshanga ukuthi wawusho uthini na. Amen. Amen. Bengifuna nje le party le, ngiza kuyeka nje konke lokho okunye. Bengifuna nje le party le ukuthi umkhosi lo wokugcina waIsrayeli. Okay. Umkhosi wokuvuna. Lo mkhosi lo wokuvuna yini ongayisho ngokuvuna? Umkhosi wokugcina wokuvuna. Ngifuna ukuzwa lapho kusukushilo ukuthi ukuvuna kwakuhlukene igaba ezintathu. Makuthiwa lo okugcina okungukuthi kwase kuqoqwa konke okusemahlangeni noma okusemasimini, sekubuyiswa konke ngoba lo wokuqala owokuthesta nje isivuno sokuqala, nalo wesibili sekuvuthiwe sekudliwa, kodwa kuzoshiywa lokho okukhulu okuzoqoqwa konke sekufakwe inqolobaneni. Bengifuna nje lokho ukuthi umkhosi wokugcina wokuvuna, lokhu ukuthi wokugcina kusho ukuthi ikhona eminye imikhosi yokuvuna, kodwa lona owokugcina is a great harvest. Okay, niyakubamba nonke lokho kahle. Eke ngilinganise nje ukuthi ngelanguage ejwayelekile abangekho abantu eindaweni la kulinywa khona, izingane zethu ziyafunda, ziya ezikoleni. Une term yokuqala, kube ne term yesibili, kube ne term, angazi ama-term mangaki manje ezikoleni, kodwa kule term yokuqala kuyathestwa nje ukuthi izingane ngabe ziyezwa yini, zibonakala ama-results akhomba ukuthi hayi. Bese kuba ne-great harvest okuyiyona ke manje ezoyiwelisa ngaphesheya. I-exam ke leyo is the final exam, nalena ke is the final harvest. Ayikho enye harvest engale kwale harvest. Abantu kuzwakala kahle. Okay, asambeke sitheke sinama sub topics or sub themes. Sahamba nawo sathi kune theme yokuqala ebixoxa ukuthi ukukhumbula ukuvikelwa uNkulunkulu ehlane. Abantwana baIsrayeli lo mkhosi
wawubenza bakhumbule ukuvikelwa uNkulunkulu bese ethendeni bekuleli itende leli bavikeleke bavikelwe uNkulunkulu. Usub number 2 umkhosi wokuvuna nokubuthwa kokugcina njengoba sesixoxileke cishe sekuzwakele lokho. Kube unumber 3 uKristu njengedokodo langempela likaNkulunkulu. Angithi siyesaxoxa izolo ukuthi uma kuthiwa uKristu naye uyidokodo, siyazi ukuthi leli dokodo elali kade limiswa lalimiswa kuyidokodo elitemporal elikhomba idokodo langempela labantu uNkulunkulu ebatholela indawo la bezophila khona forever. Lalima nje idokodo likhomba okuthile okuyisubstance. Sifunde lapho encwadini ngenzela ukayina kahle lokho ngoba kuyenzeka kuvele ungathithi noKristu sithi uyidokodo. Ake sifunde incwadi kaJohn 1 verse 14. Ngicela ungifundele ngesiHebheru ngesiGreek lelo verse nje uverse 14. Sizwe ukuthi isiGreek isithini so. And the word flesh became and dwelt among us, and we beheld the glory of him. The glory is of the only begotten from the Father, full of grace and truth. The word dwells skeno, the pronunciation yakona. Then It's a verb. It's a verb. Okay, it's a verb. Pronunciation is skeno. Then it means Yeah. it means to tent or encamp. Ngamanye amazwi ke bazalwane uJesu ngokwaleli verse lokhu ukuthi wakha phakathi kwabantu kusho ukuthi wafika ngenyama yakhe wazoba phakathi kwabantu. uNkulunkulu wabonakala njengalokhu ethendeni leliya noma idokodo leliya lavela noma uMoses walakha ukuba uNkulunkulu ahlale khona, nabo bahlale noNkulunkulu, uNkulunkulu abe phakathi kwabo. So ke uma uJesu esefika, uJesu ufika njengoNkulunkulu ozohlala nabantu, ngoba uNkulunkulu unothando nabantu. Kodwa ke yena usefika uzoba i-permanent structure. Leli gama to skino means to encamp amongst the people. He was not in the tent, but he was the tent himself. Wayeyitende la bantu behlala khona ezonikeza ukuphila. Amen. Why ezonikeza ukuphila? Ngoba abantu babengakwazi ukuyiphilela bona, kodwa baphila ngoba uNkulunkulu esefikile nokuphila. Uke wathi uJesu nifunda imibhalo nicabanga ukuthi imibhalo inokuphila, kodwa ukuphila kukimi ngoba uJesu usefikile, uyena onikeza ukuphila. Kulesi sizwe sakwa-Israyeli uNkulunkulu sifanele sikunake lokhu bazalwane, ngoba
kungenzeka ukuthi abanye babafowethu ekukholweni bangakunaki kahle ukuthi lokhu kufika kaNkulunkulu akhe phakathi kwabo kuchaza indaba yokuthi uNkulunkulu ugcwalisa umthetho neziprofeto zonke njengoba sizwa nje la ukuthi ukubonakala kwetende lihlala phakathi kwabo kwakungenye yeindaba ezisemthethweni. Uma thina sifika sifunda le ndaba le isengaphansi komthetho, alikaqali ibandla liqala uma lizalwa ngegazi. Ibandla lizalwa lapha esiphambanweni ngoba phela iwili bazalwane ayikwazi ukusebenza umnikazi wayo uyibhalile engakafi. So alikho ibandla, zonke lezi ndawo kusagcwaliswa nje umthetho nabaprofeti. Uma umkhosi oqala uJesu efa esiphambanweni uyaqala ke indaba iyaqala lapho for the period of 40 years hanjwa nayo. Amen. So ke asiqhubekeke bazalwane la bengenza nje ukuthi sibone ngicela ufunda kahle lapho kuSkeno. uSkeno u1 wakhona to tent or encamp, uqobo lwakhe, he is the substance, akasiwona umkhukhu, akasilona idokodo nakuba kuvela la to tent, but kwafika ngeyakhe inyama, to occupy as a mansion, to reside as God did in the tabernacle of old, symbol of protection and communion. So ke la uNkulunkulu wafika phakathi kwabantu, wathi encamp, wahlala nabo. Okay. Egcumeka eyakhe inyama eyayizohleshulwa, ihleshulwe abaningi bazalwe through yona. Sase siphinda futhi singena kwi-subtopic ethi uJesu enjengamanzi okuphila, la khona ememenza khona ukuthi nina nonke nomileyo wozani nizophuza amanzi okuphila. Then namhlanje na ke siqala ke singena ku part 2 wethu o number 5, la khona ibandla njengethempeli eliphilayo, la uNkulunkulu esehlala kumzalwane. Kodwa ke sesiyayazi indaba yethu ukuthi leli thempeli lakheka kanjani. Ngiyacela ke sifunde lapha ya kubaseKorinte bokuqala chapter 3 verse 16 nabase Efesu 2 verse 21 to 22. KwabaseKorinte bokuqala chapter 3 verse 15 verse 16 16 verse 16. Anazi yini ukuthi ni ithempeli likaNkulunkulu nokuthi umoya kaNkulunkulu uhlala kini na? Anazi yini ukuthi ni ithempeli likaNkulunkulu nomoya kaNkulunkulu uhlala kini na? Uma abazalwane noma abantu sebekholwa, bakholwa bevela lapha yangaphandle ngamazini uNkulunkulu, bengazi noma uNkulunkulu uhlala phi la kubo. Kodwa la ubavezela uPaul ukuthi abantu uma sebekholwa
abakwazi lokhu ukuthi sebeyithempeli likaNkulunkulu la uNkulunkulu ehlala khona. uNkulunkulu uyakhuluma nomzalwane. Umzalwane ezwe izwi likaNkulunkulu ngoba uNkulunkulu usekhuluma kuye, uyena oseyithempeli likaNkulunkulu. Amen. Yingakho ke noPeter ethi nina ningamatshe aphilileyo okwakha indlu yokomoya, ngoba kusayiwa lapho la kusayiwa khona. Ningamatshe aphilileyo, lamatshe aphilileyo ayithempeli likaNkulunkulu. Moya kaNkulunkulu uhlala khona. Yep. 2 verse 2:21 to 22. Verse 21. Okuhlanganiselwe kuye isakhiwo sonke sikhule sibe yithempeli elingcwele enkosini, okukuyo nani nakhiwe kanye nabanye ukuba nibe yindlu kaNkulunkulu ngomoya. Okay, kuthiwa ke isakhiwo sonke, ongiphindele 21. Okuhlanganiselwe kuye isakhiwo sonke. Kuthiwa kuhlanganiselwe kuye. Kuye ubani? uJesu. Kuhlanganiselwe kuye isakhiwo sonke. Ya? Sikhule sibe yithempeli elingcwele enkosini. Iyo ke lento ade ngisho ngithi thina abakholwayo kulesi sikhathi singamatshe noma sasingamatshe aphilileyo okwakhiwa ngawo isakhiwo. Lesi sakhiwo bakha ngaso abapostoli. So lamatshe abapostoli bakha ngawo, bakha indlu yokomoya. Kuhlanganiselwa kuphi? Kuyi-chief cornerstone. I-chief cornerstone engubani? EnguKristu. Ukuba isakhiwo sonke sisuke lapho, sakhiwe sikhule sibe yindlu yokomoya, la uNkulunkulu ezohlala khona nabantu bakhe. Yep. Okuhlanganiselwe kuye isakhiwo sonke sikhule sibe yithempeli elingcwele enkosini, okukuyo nani nakhiwe kanye nabanye ukuba nibe yindlu kaNkulunkulu ngomoya. So ngamanye amazwi awuwedwa mzalwane, nawe wakhiwe kanye nabanye nikhule nibe yisakhiwo. Ngalesi isikhathi ke lisakhiwe ibandla lakhiwa abapostoli kule period ka 40 years. Kwakhiwa bazalwane. Sizozwa nje uma sesixoxa indaba yethempeli selakhiwe liqediwe, ngoba sisakhuluma la ngento eyenzeka during the period of 40 years. Noma sibuye silunguze ngathi siyayifaka. Yes. Ngiyacela ungifundele ngeKing James sike sakubuka lokho ukuthi kuyenzeka isiZulu abanye bengezwe, kodwa usuke ngethemba ukuthi bayafunda ngolimi abalijwayele ukuzwa ukuthi kuthini lokho. Yes. Verse 21. In whom all the building fitly framed together groweth unto an holy temple in the Lord, in whom ye also are builded together for an habitation of God through the Spirit. So uNkulunkulu kwebazalwane wayezohlala kuso lesakhiwo esakhiwe ngabangcwele bonke behlanganiselwa kuphi? Kuyi-chief cornerstone. Bese uNkulunkulu ethi inhabit, kube i-habitation kaNkulunkulu kulesakhiwo. Okay. Kuthiwa ke abangcwele bayindawo yokuhlala kukaNkulunkulu ngomoya. Ithempeli elibonakalayo lathathelwa indawo yithempeli eliphilayo
abantwana benkosi bakhiwe ndawonye njengalokhu uPeter esho ethi nina ningamatshe aphilileyo. Amatshe ke iwona akha indlu ikhule ibe indlu yakomoya. uNkulunkulu ahlale kubantu bakhe, lendlu lena yakhiwe omunye komunye kwahlangana kwayisakhiwo bese uNkulunkulu ehlala. Asingeneke kwisigaba esilandelayo la khona sibuka ukuthi ukusuka esithunzini kuya eqinisweni. Sizobuka incwadi yabaseKolose 2 verse 16 to 17. So ifunda ngencwadi ezimbili isiZulu nangesi King James. Amen. KwabaseKolose 2 verse 16. Ngakho makungabikho umuntu onilahla ngokudla nesiphuzo noma ngemikhosi noma kwethwasa kwenyanga noma amasabatha. Okuyisithundi nje lokhu salokhu obekuzakuza, kepha umzimba ngokaKristu. Yes. So ke funda ngesingisi. King James verse 16. Let no man therefore judge you in meat or in drink or in respect of an holiday or of the new moon or of the Sabbath days, which are a shadow of things to come, but the body is of Christ. So siyezwa ke labazalwane ukuthi uma uPaul efundisa kuleli bandla uyabheka izinto ngoba phela siyakhumbula ukuthi babe kwi-transition, babehamba parallel, babehamba side by side. Kukhona umthetho ngapha, kukhona kuqala ibandla liqalile nebandla. So abomthetho bahamba ngokomthetho, ibandla intsha into eqalile nalo futhi lisezingane ibandla ngaleso sikhathi. So ke amathunzi asekhona, zisabonakala lezi zinto la eduzane kumakhelwane. Umakhelwane usaqhubeka uyazenza. uPaul uyabaqwashisa ukuthi ubenza babe aware ukuthi zonke lezi zinto abayibonayo. Busifuna isingisi? Yeah. Awuphinde ufunde futhi isingisi 16. Let no man therefore judge you in meat or in drink or in respect of an holiday or of the new moon or of the Sabbath days. So ke lezi zinto lezi kwakusekhona ukwehlulelana la phakathi kwale community le. I-community le elapha ekuqaleni ekhulunyaka lokuqala kwi-first century yayihlulelana. Kukhona okuthiwa hayi inyama enjena ayidliwa, ningaphuzi, hloniphi ama holidays, ningahloniphi amasabatha. Uyabayala kumzalwane ukuthi kungabikho umuntu onehlulela ngalokho, njengoba namhlanje abazalwane basaphila encindezini. Abazalwane bonke emhlabeni basenkingeni yokwahlulelana, yokuthi kungenzeka ungangene ezulwini ngoba ukuthi nokuthi mhlawumbe uzobe ungenzile kahle, indlela yakho isenamabathanyana, usenokugwegwa noma kusenokungabi perfect ekwenzeni izinto. Bahlulelana ngokwenza.
sesedlule kuleso stage leso sokwenza lokhu onganikeza abantu ukuthi now you've got a license to sin. Ungabi nanembeza phakathi kwakho wenze nje noma kanjani. That is not the case. Uthi Paul Paul ngenze njani? Niyakhumbula leyo elapha ya kuma Roma 6 verse 1. Ngicela ngifunde leyo. Ngoba seRoma 6 verse 1. Ngakho siyakuthini na? Sihlale sonweni ukuze kuvame umusa na? Khana kanye thina esafa maqondana nesono singabuya sihambe kanjani kuso na? Uyacacisa kuPaul ukuthi Paul yayibo uphoza iquestion ekunikeza isithombe sokuthi kungathi sekukhona abantu abathi ungahlala nje sonweni uthi uPaul qhana kanye thina esafa maqondana nesono phela safa sathathwa safakwa kuKristu safihlwa kuNkulunkulu nakuKristu so safa maqondana nesono akekho umuntu ongathi abantwana benkosi banikezwe ilicense ngoba sebekholwa kuthiwa kukhona leli ivangeli legrace bese kuthiwa leli ivangeli legrace linikeza abantu ilicense ukuba bone uthi uPaul qhana kanye safa thina maqondana nesono namanje ke bazalwane isono siyasazi isono sivele ngomthetho umthetho wakubeka obala ukuthi uma uke wenza lokhu usonile pho kusho ukuthini kusho ukuthi uma usuphelile umthetho nokwenza kanjalo akusesisona isono izinto ke lezo esiyoyicacisa ngelinye ilanga mase siqondene nalokho kodwa kuthiwa thina sesafa amaqondana nesono ngamanye amazwi noma siyathanda ukwenza isona sakwazi ngoba sisemhlabeni omusha ongoni okay angikho ke lapho namhlanje okay Khosi yayisithunzi bazalwane uKristu uyisimo sangempela lokhu kwangasikhona lama holy convocation the sabbaths isabathi lalimelele ukufinyelela kuthiwa ngesabatha bangasebenzi lutho baphumule now uKristu yena unguphumula kwethu uma sifika kuye sifike siphumule nalento lephakathi kwabantu abaningi abakholwayo ebenza bazahlulele ukuthi awu Nkosi yami bakhale inyembezi njalo mabekhuleka bazi ukuthi bayolahlwa ngoba basaphila sedlule nakulokho uPaul ubaqwashisile abazalwane kuchapter 8 verse 1 kumaRoma the Romans uthi akusekho ukulahlwa kwaba kuKristu Jesu once waba kuKristu Jesu ususendaweni la kungasekho khona ukulahlwa ulala uphumule uma ufika kuJesu uyaphumula ungene ekuphumuleni la khona ungahlupheki ngalutho ukuthi hey ngingalahlwa hey kungenzeka ukuthi hey uJesu angabuya manje ngingaliboni izulu ngingalingeni izulu konke lokho sesedlule ku okay isivumelwano esisha siletha ukugcwaliseka kwalokho okwakufanekiswa yini eyayifanekiswa izo zonke lezi zinto umkhosi wesabatha wawufanekisa
ukuphumula ukuthi abantu abagcina isabatha. Ingakho uIsrayeli uNkulunkulu wawuphosa kuzo zonke izizwe ewulokhunga ewuchitha ezizweni ewukhipha eJerusalem. Ingoba babengasawagcina amasabatha akhe. Base bethola isijeziso sokuchithwa bagcwale zonke izizwe babe zigqila khona. Ngoba ukuphumula kaNkulunkulu ayebalungisele khona bakuyeka. So lokhu kuphumula kuJesu sekugcwalisile ukuthi kuye in Christ. That's where we are resting. That's where la khona sithi akusekho ukulahlwa. Ubalahla nje uNkulunkulu ebachitha iganga zonke babazigqila zabantu. Ubalahlela ukuthi abawagcinanga amasabatha akhe. Thina ke kulesi sikhathi singena ekuphumuleni kaNkulunkulu. Asisalahlwa, akusekho ukulahlwa kithi. Okay. Asingeneke ku7. Ukugcwaliseka komkhosi emva kuka AD 70. Ukugcwaliseka kwalomkhosi emva kuka AD 70. Cela ukufundela umaHebheru 8 verse 13. Ngokusho lokho ukuthi esisha uthe esakuqala sigugile, kepha okugugayo osekukudala kuseduze nokunyamalala. Esokuqala isivumelwano asikwazi bazalwane ukuqhubeka forever. Asikwazi bazalwane isivumelwano esidala sesigugile kuthiwa namanje icucu zakhona isekhona. Abazalwane abakhothame kuso. Kuyenzeka ucabanga ukuthi usophumile kuso kanti awuphumile. Ubanjwe izinsensane zakhona, ubanjwe izinto ezincane zakhona. Ngenxa yokujwayela ukukhonza phansi kwesivumelwano esidala. Lese sasifica thina singasekho. Kodwa ngenxa yokuthi labo abaqala behambisa ivangeli bahambisa konke nalokho kwakuphelile nakho bahambisa. Masifika thina sifica ukudla okulumelayo okugcwele inhlabathi. Sakunqaka ke nathi sakunqaka. Kanti cha, into ongafanele sibe sangena kuyo. Ingakho kunzima kangaka ukuthi laba bahlunga iqiniso kuthiwe ibona impela oSathane. Abaningi nje basibiza ngoSathane masixoxa kanje. Bathi sidukisa abantu, iqiniso yileli esithi linenhlabathi. Kodwa ke kungcono ngoba akusithini esishoyo. Nanku umbhalo usho, ufunda ngesingisi. King James verse 13. In that he said, a new covenant he had made the first old. Now that which decayeth and waxeth old is ready to vanish away. Uyezwa nje nalapha bazalwane ukuthi zonke izilimi ziyavumelana ukuthi uma kuqala isivumelwano esisha awuhambe nami ke lapha. In that he said a new covenant. Yes. He had made the first old. So ngoba kuvela lesesisha manje isivumelwano, lokho kusho ukuthi esidala sesenziwe saguga. Ngamanye amazwi, the first covenant has been made old and saguga. Sesiseduze ukwenza njani? Ukwedlula. Amen. Nisekhona bazalwane? Amen baba sikhona. Amen. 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 Esidala sesiseduze ukwedlula la.
ngoba la lencwadi yabhalwa la ko50 bani AD kwase kuseduze ukuthi i-old covenant yedlule sengena esisha kodwa yayingakedluli. Asikwazi ke nathi namhlanje bazalwane ukukhonza sengathi isivumelwano esidala sesiseduze kwedlula. Izinto esibona ngazo ukuthi isivumelwano esidala sesedlula sibona ngentaba yakhona. Yini intaba yakhona? Kwakuyithempeli eJerusalem. Kuyini futhi ezinye inkomba zokuthi sisamile lesi sivumelwano esidala? Kwakukhona abapristi, kukhona iminikelo imhlatshelo oyayenziwa noma iminikelo yangaleso sikhathi. Kukhona all the elements of the law. Nesabatha lisekhona lisagcinwa. Zonke lezo zinto zayisekhona. So yingakho ke sithi uma kudilizwa iJerusalem, the temple, ngoba masithi iJerusalem sikhuluma ngendawo yonke, kodwa ngaphakathi into eyenza iJerusalem libe indawo yokuphila kwabo kwakuyithempeli, ngoba phakathi ethempelini kukhona izulu nomhlaba. La umhlaba wawumithana khona nezulu phakathi ethempelini. So ke lokho ke kwakuyinkomba noma kuyinkomba kithi ukuthi njoba kungasekho lokho after AD 70 akusekho konke lokho. Asikwazi ukuthi after AD 70 sithi izinto zisakhonjwa njengeyizayo sezedlula. Hayi asikwazi bazalwane. Ukubhujiswa kweJerusalema ukubambe njalo ukuthi uma sithi uma lithi iBhayibheli ukubhujiswa kweJerusalema noma thina sicoxa sithi ukubhujiswa kweJerusalema akushiwo indawo, kushiwo abantu ababephila khona. Makuthiwa the city Jerusalem kushiwo indawo idolobha, futhi kuphinde kuthiwe the city Jerusalem kushiwo abantu. So kukabili. So la uvela ukuthi ukubhujiswa kweJerusalema kwabonakaliswa ukuphela kwesimiso esidala. Isimiso esidala lesesixoxe ngaso kwakunabapristi ababengama leaders to lead here. Kukhona indawo engcwele nendawo engcwele. Kukhona all the elements of the law. Imcengezi nani. Umkhosi awusaboshelwe ethempelini noma endaweni. Kwaphela lokho ukuthi lo mkhosi uboshelwe ethempelini noma endaweni. Manje sekukhona into yangampela, akusagujwa mkhosi. Seyifikile lento eyayigujwa ikhonjwa. Iqiniso selitholakala kuKristu. Lezi zinto zayikhomba into eyayiza neqiniso. Ubani lo? uKristu. Selitholakala lapho ke iqiniso. Lazo zonke lezi zinto ezayikhonjwa umthetho. Okay? Asibheke ke incwadi yethu yokugcina namhlanje Isambulo 21 verse 3. La kukhulunywa khona nge-new creation. La kuthi khona ukudalwa kwento entsha. Ithabanakeli likaNkulunkulu kuthiwa likubantu. That is the new creation. Yes, Fundo 3. Isambulo 21. Ngase ngizwa izwi elikhulu livela esihlalweni sobukhosi lithi, bheka ithabanakele likaNkulunkulu likubantu,
uyakuhlala nabo babe ngabantu bakhe yena uNkulunkulu abe nabo. Amen. Funda ngesi King James. King James, and I heard a great voice out of heaven saying, Behold, the tabernacle of God is with men, and he will dwell with them, and they shall be his people, and God himself shall be with them and be their God. Amen. Lokhu kuveza ke bazalwane ukuthi le tabernacle elalenziwa uMoses lapha ya la khona abantu babehlala khona benoNkulunkulu ehleli phakathi kwabo. La sesiboniswa ke sekungaphesheya kuka 70 AD 70 ukuthi lona iyona ngesizulu kuthiwa yipolar vuthondaba, ngamanye amazwi kukwi-climax la kula khona indaba iphelela khona. La khona sithi umkhosi wama-tabernacle waphela la uma sekwenzeka lokhu, the reality isibonakala, sekungasekho ukwahlukana phakathi kukaNkulunkulu nabantu. uNkulunkulu esakhe phakathi kwabo, uNkulunkulu esehlala kubo, uNkulunkulu eseyibo, uNkulunkulu sebebonde ndawonye, kungasahlukaniseki phakathi komuntu noNkulunkulu. uNkulunkulu uhlala phakade nabahlengiweyo ngoba uNkulunkulu wayezofeza inkonzo yokuba ahlale phakathi kwabo ngoba usebahlengile, wabanikeza ukuphila okuphakade, wabanikeza isalvation yabo okudala konke kwedlula. La ke sifika la sithi khona ukhona lento okuthiwa i-consummation. Mhlambe ngomsombuluko ozayo sizobe sesichaza izinto ezinjalo ngoba upart 2 wethu uqeda yonke indaba namhlanje ukuthi kusifika la khona the reality isibonakala ukuthi uNkulunkulu manje thina ngokwethu sithi sifuna ukuya ezulwini siyohlala noNkulunkulu, sihlale naye emakamerweni lamaningi okuthiwa maningi ekhali kaBaba kunezindlu eziningi. Sifuna lokho thina, kodwa uNkulunkulu la utshengisa ukuthi uNkulunkulu yoba uNkulunkulu phakathi kwabantu phakade, ahlale nabo, abe uNkulunkulu wabo. Kodwa sase siqedela isihloko sokugcina, umkhosi wamadokodo kusukela emadokodweni asehlane kuya ekuhlaleni kukaNkulunkulu nabantu, ekuhlaleni kwaNkulunkulu nabantu bakhe kuKristu nasekudalweni okusha. Kulapho la uNkulunkulu esedala okusha khona sekuhlangene konke uNkulunkulu noJesu nabantu, ukudalwa okusha lokho. uNkulunkulu edala isizwe sakhe esisha, ubekade nesizwe sakhe kudala kuthiwa uIsrayeli, manje usehlanganise uIsrayeli wahlanganisa owezizwe kwa i-new creation, into ebekade ingekho uNkulunkulu wayihlanganisa wakhanda into eyodwa, a new man, a new creation, la ngasekho umJuda kungasekho umGreek. Sifundele kumbhalo owenza lokhu kubonakale, uSambulo 21 verse 3 la ithi bheka ithabanakele likaNkulunkulu likubantu, uyakuhlala nabo. Akusesilo leli lali temporal, sekuyi permanent structure lesi esakhiwe uye nendodana yakhe nabantu nalamatshe aphilileyo okuthiwa akha indlu yokomoya.
Amen. Lona ke bazalwane ngumqondo oyinhloko yalomkhosi wesikhombisa. uNkulunkulu usuka ekubeni phakathi kwabantu bakhe ngokwesithunzi aye ekuhlaleni nabo ngokuphelele nanguna phakade through uKristu enza abantu bakhe babe isidalwa esisha. We are now a new creation. Indaba yethu bazalwane ima lapho namhlanje siqedile ke ngomkhosi wamathabanakele. Sesizoya ke la sizoxoxa khona ke sesixoxa sesamapha yonke into ngemikhosi. Sekuphela sesibona sekuphela yonke into ebekade imi ngaphambili. Sibuke na ukuthi iziphi izinto eziyimkhuba phakathi kwabazalwane ezikhomba ukuthi basahleli noma basekuyinqwishi. Inqwishi ke igama elijwayelekile bazalwane, akusilona igama lenhlamba, lisho into exube nento endala nento entsha ikhona phakathi, nento endala ikhona phakathi. Kufana nokuthi uthatha indwangu entsha sha uthunge le ndwangu entsha uyithungele endwangeni endala, noma uthatha isichibi sendwangu entsha uchibiyele ingubo entsha, kuthiwa kuyaguga konke. So ke sizobe sibheka lokho ke ukuze sifike la khona sithi ke manje yini pho esele, sibone ukuthi akusasele lutho, imikhosi yonke iphelile. Then sesiyongena endabeni yethu, sesiyisizwe esisha, sesingathi thina esingamaJuda noma thina esingamaGriki, akusekho umGriki ngale, akusekho umJuda ngale, sonke sesiyisakhiwo esisha, a new creation. Siyabonga bazalwane, inkosi ibe nani kulobu busuku, inibusise kakhulu. Hallelujah, amen.